Mina yami inhliziyo sengifisa ukuyiphathela ngesandla ngoba vele kangisenathemba othandweni. Ekade ngimnikeze yona inhliziyo yami uvele wayishiya phansi. Ngithema ngibuza ukuthi kanjani wathi ngamasi. Ukuthi kade futhi ubanike nami kangazi kodwa uthe kusukela namhlanje mina kangisamazi. Awodwa thembe lihle mntakwethu. Benginesifiso ezinhleke ngawe emashiya mahle sengasazoshumayela. Uyazi ubuhlungu bokuhlukana nalona kade usumbiza ngephakade lakho. Kwenza uhalela uphuma nenkemba yothando uhamba uhephula yonke inhliziyo hlangabezana. Ngoba nawe bakulaqaze kabuhlungu. Ngikhuluma lezi ndaba nje zolo lokhu ngihlangane nomunye umfowethu uthe yena ngeke aphinde angene othandweni. Kodwa ngikhuluma lezi ndaba nje namhlanje bakithi uyajola. Akithi isifinde esigaka sokudlala ngemizwa yomunye umuntu wazikade uthi awuzimisele ngayo. Ampela usithathayo. Ngibese ngibuza obe sethona mthiya ukhunyiswa ukungazi. Ukhulunyiswa ukuthi awunasi isibazi sothando. Ngeke abantu inhliziyo ufune badlale ngayo amaqede balaqazo kwezeleze bephindelela mina lempendulo bengayilindele nezeneze. Bathi uyazi izinyembezi zalo mfowethu bezisho olukhulu okudlula amagama kade waphimisela ngezindebe zakhe. Nami ngifuna uxolisa wena ongenothando lolusha inhliziyo ingakopholi. Nithi nokholela phambili. Mina ngazi ukuthi phambili bayacuthana bobuza amajuba emuva ke. Kodwa ke Jolani. Cha ngeke pholana abantu abafunda ukuphola hlezi izophela yonke lenyongo insakavukela umchilo wesidwaba. Ngoba uthi omunye bebemjolela beze bethi inhliziyo kayiphakele. Ngizibuza uthi kanjani ngoba mina eyami inkomo lapha bengiyiqoba ngiyipheke ngiyiphake lapha ekhaya. Zakho bozi izinyembezi zami zokugcina. Okusukela manje uthe enhlizweni yakhe noma endleleni ezakho yakhe inhliziyo uyavala uyagcina. Sekuvumeleke abeza ngezinyawo kuphela ngoba ufuna sebefike bevuza igazi kweyakhe inhliziyo bazi ukuthi lapha enhlizweni yakhe akusikho kwabuza ungene lapha indawo yokuzinyundela. Bakithi ngiza umoya walenkondlo uphakama ngoba besevuma isijobelelo kanti nepensele kade ngibhala ngalo lapha ngelomsizi libese libika usizi ngabe sengehlela ngezansi yimo wakho nali ikheli ngezansi lithi imbongi yosizi.